Yazi angazi ngiqalephi. Kodwa ke kuyoba ngathi ufela amacala besifazane bengithandana nabo. Iqiniso lithi ngiyasaba ukukuthanda. Mntakwethu ukuthembe angikwenzile kepha umuntu bengathembekile kumina ngenze njani? Kuvamile yini vele ukuthi bafike bayithobe ingakho nje nawe ngikusola. Kusayikona ukuthi ngiyasaba ukukuthanda. Noma ngizama bekuvele kube ngathi ngidlala ngesikhathi sami mangisichitha naye. Besinokubizana ngamagama amnandi makafuna okuthile umuzwe sethu wedala yazi kunewive engiyibonile. Uma ngike ngathi anginamali ngabe ngiyisusile ngoba yena futhi lo bengibiza ngodala ngitshela indlela engihluleka ngayo. Kusayikona ukuthi ngiyasaba ukukuthanda. Noma kumina kuyingilosi ngikubone njengesibusiso sengisababona-ke ubuhle bakho ngoba buyongikhumbuza izenzo zabo bonke abangona. Inkinga ayikho kuwena. Imina osaba ukukuthanda. Uma kukhulunywa ngembali kushiwo wena. Akagejile impela wakubiza ngobuhle, umuhle, uphelele ngumuntu wesifazane ebengimdinga kuqala. Ungakhohlwa phela mntakwethu ukuthi umuntu uyashintsha. Bonke bafika ngesimo sokungithanda noma ngingabathembisanga igolide kepha bengigubhe ngenkani ukuze ngibaphe imali. Ngiyasaba ukukuthanda. Ngiyasaba ukukuthanda. Okubuhlungu-ke ukuthi noma besengizama ukuvala isikhala sokuthi sonke singabafana siyizinja, yena futhi angikhombisa ukuthi ukuthembeka kuphenduka isilima kangakanani, yingakho bengingathuki noma esengigibele ekhanda. Inkinga ayikho kuwena, imina osaba ukukuthanda. Mina amaphutha anginawo, kepha bengixolisa. Makone yena kufanele ngiyifunze iphutha lakhe ukuze siqhubeke sithandane. Akuwena. Imina osaba ukukuthanda. Ngizothini ke nawe uma ungase ungigibe? Ngoba nonke niyamamatheka kepha umuntu meflathela nenza okuhlukile. Angiboni ukuthi ngiyothanda. Umuntu akangazenzi imsulu ukuze ngimthande. Iyahlulana into ekuyona yakho. Lithi iqiniso ngiyasaba ukukuthanda. Sisi mugade ukuthi ngizoba ibhangi lakho khohlwa angikhiqizi imali mina. Uma ufuna ibank balance yakho ichichime hamba emsebenzini. Kunina kukhuluma imali wena kumina ngabe ubonani. Ngoba wena nawe uyafana nalabo sisi abaphika ubuhle babo bendalo bakhetha ukugqoka ngoba befuna ukubona abafana. Mntakwethu isiphuke kakhulu inhliziyo udobe ngiliphonse ezibeni kubuye ukungcola. Ngabe iyona yiphi inselembe eyazishiya uma ukuthi ngizophiwa wena? Mntakwethu inkinga ayikho kuwena. Ufike kabi sekudlaliwe ngami manje ngenwa amanzi emadolweni makumele ngithande wena. Iqiniso lithi ngiyasaba ukukuthanda, ngiyasaba ukukuthanda. Ngiqhele osizi imbongi.